Wesifisa wena. Wesifisa wena. Wesifisa ngifuna imali yengane la yokudla. Ingane lambili ayinalutho ngicela uyibeke la manje. Udakuphelile kodwa ufuna imali, ufuna yiphi imali? Wesifiso wena. Ukuthi ngidakiwe angidakwanga kusondaba yakho le. Wena beka imali yengane la. Ngiyakunika imali njalo uma kuphela inyanga uhambe uyiphuza, buka nje. Kodwa wakwenze njani khona ngize ngimithele isiphukuphuku esifana nawe Sifiso. Uhambe lapha. Sifiso ungangixoshi, Sifiso ngiyeza. Hamba, hamba. Mana Sifiso. Hamba. Sifiso xosha mina. Mana Sifiso ngisungiphushi, ungangiphushi Sifiso. Sifiso ungangiphushi. Hawu, nasi isidakwa lesi. Sifiso. Wesifiso. Uyephi lo? Ubuya nesemnyango. Siyephi lesi siphuphu salo mfana? Uthando lungiphathe kanzima. Unokuthula wakaZulu, noma wangana kabuhlungu nje. Uthandi wakaNdlovu, naye wangenza lento lena nje. Awusibuke nje isiphuphu, kulelo kudamuzela lapha emgwaqeni. Sinamanje asilandele. Yini ungibizelani? Mana lapho wena ngize ku ulibele ukuthwayeza la emgwaqeni. Ingane ayidlile iyakhala endlini ilambile. Wena nje ngiyakunika imali engane uhambe uyiphuza manje ufuna yiphi imali kimi? Ela unginike imali engane Sifiso ufuna ukuthengela ingane ukudla wesifiso. Uyazi ningahola imali engiyakunika uhambe uyemosha ematshwaleni la. Akho mali ozothola kimi. Ematshwaleni wena wenze njani? Wena wenze njani? Angithi wena Akho uyithengela mali ingane into ozothola kimi, okuyona. ayikho imali ozothola Ela unginike kimi. imali ufuna ukona ingane. Ayikho imali ozothola kimi. Yabona-ke manje Sifiso, le mali le uzohamba uyekhipha emaphoyiseni. Uyangishaya phela Ngale manje, mali yakho-ke uyangiphusha, angikho into engizoyenza. Kumele ngenze njani ngoba ufuna ukondla ingane? Kumele ngenze njani? Uyangiphusha phela Kumele manje. ngenze njani? Ayikho into engizoyenza. Akho mali Sifiso, ozothola uzoyikhipha kimi. uzoyikhipha Wena vele- emaphoyiseni. Uyabona la zilingo zothanda ayikho lento le. Kumele ngivele ngiyopakisha impahla zami ngemtuku ngiyeke kwamsebenzi lo. Nginenkinga wezothando, uthando lungiphathe kabuhlungu. Nginenkinga wezothando, uthando lungiphathe kabuhlungu. Nginenkinga wezothando, uthando lungiphathe kanzima. Uyahlanya Londela, cabanga ukuthi yena ngaphatha mina, angiphathe wena. Ngamshiya yedwa le Egoli mina. Ngibuyele emakhaya manje, indaba yomsebenzi mina. Ngizothola omunye umsebenzi anginankinga naye. Hawu, mzala. Wajulanga kanje namhlanje wenze njani? No, ngiyacabanga phela ish. Ngicabangela. Ucabangani? Oh. Ngiyacabanga inkinga zothando. Yini wrong lapho? Hawu. Oh. Kanti kuyiqiniso ukuthi wena ushaya uzinhle ngempama subaleka uzala. Uma mgobhozini nawe manje. Indawo zonke zaziwa ngo, zonke zala indaweni zaziwa ngo. Sefike kanjani Nami imali? ngiyabuza phela Nkosi yami ukuthi iqiniso yini. Uzutshela ubani? Ungazongihlafuna ikhanda. Uzutshela ubani leyo nto leyo? Izinto uyifonelile phela ungitshela. Shuni mami, zonke sihamba khona manje kumele sibike zonke nje ngoba phela uzofika nawo zonke lezi ndaba. lezi. Engani ngiyakutshela ukuthi uzinhle ungifonelile wangitshena. Khona vele wena ubumshayela nomunye. Ya, vele ngimshayile lo. Hayi mshayelani. Futhi ngimshaye kancane. Hayi bo. Akhulunywa kanjalo wena. Khulunywa kanjani ke? Hayi, akashaya umuntu wesifazane. Awuve nje umshaya umuntu umshayelani omunye. Ngaba ubangabikho lo 50-50 lokho ukuthi amantombazane awashaya uma sineyisa nina amantombazane nawe ngabe uzongijwayela kabi lokhu uzongibuza ibhasi nespecial la. Kade omunye umshaya- Uzongiseshi nawe manje. Cha bekuphela ngifuna ukwazi. Musawazi uzokwenza. Sungaze ungiphoxe. Hey. Ngicela ungifice ngiyicabangela la qala ungiphakamisile nje ukuthi ngicabanga. Vele ngimshayele izinto futhi namanje sengamphinda futhi. Kanti wenzeni omunye kuwe? Wena uma ngathiwa ufice imessage enye intombazane endodeni yakho wenze Eish. iyafana le 6 no 9 nami ngifice imessage enye indoda efonini yakhe ngase ngimenza njalo. Cha phela masukhuluma kanjalo phela ey ya yezwa. Uyangingiza manje usunamalimi. Ngicela ngiba namalimi. Hawu. Funa malini manje? Cha phela nawe awucacisanga nawe angithi. Hawu. Engiwe ngikhulumile naye vele. Uthe ngiwesana emaphoyiseni. Ayikho lento leyo bedlala ngawo. Sekumele uzohamba emaphoyiseni uyongiceba khona. Uzinhle That's why mina ngilana. uyangilalela, uyangilalela ndoda. Ngisho athi uyakulalela umuntu ngoze umuntu ulale phenduka umuntu ucabanga noma yini. Njengoba ngisho, ngeke azakise emaphoyiseni kanti which part of that ongayizwa wena? Eh maphathani lawo uzoya emaphoyiseni uyongiceba khona lowo. Awu canza amaphoyisa asipetula ngiyakubona wena. Hayi Ndoda cha wami. bakithi, Ukubona iguze wabanjani? lapha njani wena iguze lapha uzongena engqeni. Kodwa ndoda bakithi. Hayi cha, ngeke phela. Ngazongivula bani ngikushisa la ngicabanga. Hayi suka nawe nje uhlushwa ngokuxatshelwa yikhanya ungasho nje omunye ubumshayelana. Yini wini uxakwa yini la ufuna ngishaye nawe? Ufuna ngishaye nawe? Hawu phela amagazi awo ngiyadlala usingazungishaye ke phela nawe. Eyi, cha. eyi. Uhle ungcengela la. Hawu ngiyadlala hawu. Anyway ngeke azakile emaphoyiseni ngisasho namanje ngeke azibophe izozenza. Ithi ngiyakuthanda ndoda okay? Yamphikela. Hawu Yamphikela. ngiserious nje. Yini lala naye? Konke laba amagoli sukukhona wena, sukugxishela emva kwakho. Ngalokho uphikela umuntu uba ozazi indlela zakho uhamba. Njani? Ngiyaphila. Cabanga, wazongichaza ngicabanga mina. Ngempela? Serious cabanga. Okay. Pho, inamba yakho itholakala kanjani? Ish, ufuna manje? Ish, letha ngikunike inamba yami. Noma kubizeni. No, ngayibhala. Sibe sami mfethu. Njani Boniswa? Ngiyaphila Angitholi Zinhle. Akekho. Ungiphi? Useklinikhi somkhele. Unjani Zimphela? Aye, angimazi nami uhambe ngisalele. Makuye ukuthi umtshele ukuthi ngizomfona yabo. Okay, ngizomtshela. Uke wamzama efonini? Nakho ngini. Okay, ngizomtshela ukuthi ukhona. Ngabonga kakhulu yabo. Alright. Ish, ngathi ngivele ngifanele ngibonise yazi. Hayibo, wathuleka nje wabhoreka sisters. Sisters, ngiyakuzwa ukholo. Woza nazo zinhle esitolo ngihlangane noSibonga. Yes. Isoka Ngiyakutshela. manini njani? Namhlanje. Hayibo. Zinhle. Kanti unjani wena? Bekumele ngenze njani ngoba ngiyamthanda? Hayi ngeke Ngiyamthandile nje. Lo ndoda ubefikile la ezokubheka. Oh, hayi. Ngizobuya ngibone indaba yami. Hawu kahle kahle kahle. Eh. Uzombona nini ke yena? Ngizobuya ngimbone nje ngiyasho. Usubhamba neso. Boniswa. Sithanda sami. Ngiright wena njani? Oh, okay, ngiyeza. Alright, ngiyeza. Ngiyahamba. Uya. Ngiyakusifiselelana. Oh, okay. Ungikhonzele kuye ke yazi. Okay, kukhonzela. Phathela kumnandi lapho. Hayi kahle bo. Ngicela ihamba lokhu kuzomenza yini? Siyahamba. Ha, uzogcwala isikhathi eside la. Hey mngani wami, Hey, vele bani? wenzani? Hawu mfowethu ngithi ukushashana hayi induku yami la. Hey. Ngiyabona. Ya ya. Ubekwa yini ilanga lishonile kanje? Hey ngisuka la ndoda edrobheni. Hey. Ya. Agcwele kuyanyemfini. Kwenzakala? Into ey'ncane ngisayozenza lapha. Aha. Ngase ngithi ka ngikuphathele uqekeqe mngani wami uyakwazi uyayishaya. Hey, ungakhulumi phela ngale nto endoda. Hey, umuntu ome kanje. Ya. Hey awufike phela sithi ukulisaphaza. Manje. Maqeda ukwenzayo ya. Okay, ayazi ngoba vele bese ngiqeda nalento yami. Yini pho yomshaya ngenduku. Hawu lutho phela uyazi thina amaZulu vele. Indoda ithi uma ihamba ihamba iphethe into yokuyigada la endleleni ukushaya inyoka. Hayi khululeka khululeka. Hayi. Fake fake fake. Azona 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 azona. Hey, wayidlala mngani, ngathi uyazi ukuthi bengome kanjani kabi yami. Sifike sina sami. Kwangathi unganamathela eduze ungasuki. Ah. Yeah, ngiyabona uyacobozela le nto. Ngiyabona ukuthi uphatheke kahle la emakhaya. Ya, ngiphatheke kahle impela. Kuyangithokozisa futhi ukuthi ufikile uzongibona. Yeah, hayi khona kusayikhumbule kakhulu. Nami ngiyakhumbula kushela kodwa-ke ngoba sisindawonye sesizoyibulala inkumbulo. Ngisho kanje. Ngiyakuzwa-ke nje. Hhayi, cha. Sibonga nje uThixo ukuthi ugcine buyise ngasemakhaya. Ya, khona phela. Hhayi, siyabonga. Phela besenesikhathi sagcinana. Hhayi, sekuyisikhathi eside. Hawu. Hhayi, cha. Angikholwa ukuthi ubuyile. Manje usho ubusisi wakho lo omncane lo wadansa kakhulu nje. Ukhona uZinhle. Ukhona. Yebo, ukhona. Eh, uyadansa usisi wakho ngamazi phela. Yebo, uyadansa. Angibona impela. Kodwa-ke mina ngijabulela ukuthi nginawe njengamanje. Cha, nami kuyangithokozisa kakhulu lokho. Ukuthi sindawonye nje. Lokho bese sigcinana emafonini. Hhayi, kuzigcinela amafonini impela. Ngase ngithola nomsebenzi anyanga lapho noTuba. Hawu, ngempela. Kuphi esipa? Eh, Angisho uyangikhohlisa usisi wakho. Waqinisile sengishaya ithishi. Oh yeah, ayisho usizonipha imali manje. Oh, wena umuntu omele ngiphi imali ngoba wena usuke eGoli. Hayi, Goli sicashile. Awusiphathele ngisho amaswidi. Uphathele? Amaswidi akho, nami ngihlala ngiphathele nje nawe uyazi. Hawu wena ngokwami impela. Kodwa leGoli licashile eGoli. Mina ngirathi ngoba nisebenza emakhaya, ngihlala emakhaya, ngihlala endlini. Yabo. Kusho ukuthi ayikho into eniyikhokhelayo. IGoli sikhokhela yonke into. Ikhokhela ngisho ukuthi uyahamba. Eh, uyakhokha eGoli. Eh, yonke into. Nalami ngiqasha ama-stand abasibeke ethu ukukhokhela yonke into. Ngokuthi uyahamba. Yabo. Ingakho nami sengifuna ngathi ngathola umsebenzi emakhaya. Hayibo. Sizohlala ngapha. Ya, ngicabanga kanjalo sithando sami ukuthi hhayi ngisabuyele eGoli. Yini uxoshwa yini-ke njalo sezikukhakhile? Yeke ukuthi wayocabanga lokho. Ngiyazi phela. EGoli kumnandi kabi abantu abaningi abafuna ukubuya wena ngoba usuyifuna ukuyibuyela ungacelwanga nje. Hayi, babana bayasho nje laba abanjengamaXhosa labo. Bayakhokha abafethu phela le Goli yazi. Wena ubungakhokhile. Awu lutho. Bengakhokha kanjani? Mhlawumbe ukhokhe waze usufuna ukubuya manje ukhathele ukukhokha. Awu bengikhokha ngesimama nje esifana nawe. Ngikhokha kanjani? Yabo nje bangibuyile sengirayithi futhi sengisekhaya. And impilo yasemakhaya imnandi ngoba yonke into ithola eduzane. Manje ngeke usabuyela nje eGoli. Awu ngeke. Hawe. Angicabanga futhi nemali ngoba ikhuphukile nemali yamatekisi ayisakhuphuka. Ngiyacabanga. Hayi siyabonga nje. Sekumele uqale ubheke umsebenzi ngapha. And ngizothola futhi nginalo ithemba. Unethemba? Elikhulu. Manje ngizofaka okwesibani usebenza. Hayi bo ngeke kulunge ukuthi sisebenzise ithuba. Ngobani sengisa? Hayi usuzokwazi iholo lami nami ngazi elakho. Akusho ukuthi uvele khona, ngithi siyavele siyinto eyodwa mina. Manje ngiyalahla ngesimo sami. Hamba ubheke kwenye indawo. Bese ngithembile ngokuthi usebenza nje nami ngizongibhala phela. Noma mina ngizohlala ngisebenzela ngiphila. Lutho ngeke, hamba uyisebenzela nawe. Okay, hayi ngiyakuzwa emosha la. Kuzomele uqale ubheke. Nakamakhelwane bafuna ukungibeka ithoyilethi. Hawu, ithoyilethi? Awu ngeke. Ngeke uzulinde yini? Hayi khohlwa. Yini ngoba phela nawe umsebenzi. Awu ngeke, awu. Ngingawenza wonke umsebenzi kodwa manje phela ngabe sengihlule impilo. Sengiyobhala namathoyilethi ngifika ngisuke eGoli bazothini abantu? Hayi bo kodwa imali ayibhaliwe ukuthi leyo yokumba ithoyilethi leyo uyithathe. Sithando sami, hayi. Eh, umsebenzi wamahlalela lo hayi. Hayi kasho sinawe uzophenduka umahlalelayo uma uzokhetha umsebenzi. Thank you. Nibukana nabantu. Nibukana ngizophoyisa ngibuka. Uyadelela ngathi. La manje bheba ayikho into ebesingayibuka enye ngaphandle kwalento edlalayo. Hawu babe, okay fine ngizobuka wena-ke. Hayi nami phela ungayibuka vele kuyabhora phela yazi iyabhora mina iyangicika nje into leyo. No, yimi yima-ke buka. Ngiyabuya babe. Okay. Yazi inkumbulo ingambulala umoya. Nakho ngivimbela. Ey. Oh. Awu, babe, man, awu. Bunzala la vele. Ubani usinayo? Hawu mfethu. Cha ukuthi indoda Mani, uba uzongibuza ukuthi nguba mfethu. Hawu mana phela Yema- uba manje lo mfethu. Yebo sinayo. Yema sibonga Ukhuluma ukhuluma nami kanjalo wena. Biza mina ngusinayo wena. Yebo wena lapho. Mani, Ubamba Wesithatha uba mfethu lo manje. Usulubamba wena manje. Ngizokuchazela ndoda. Yini uzoyichaza phela obvious into le. Indoda yakho leyo uyajola mangekho la wena. Anginjengokucabanga. Uzofaka amadoda la mangekho. Yazi ungijwayela kabi, kodwa nawe ungijwayela kabi. Usihle usathi lo. Yebo, wena. Ndoda Phuma. Ndoda mana. Ndoda mana. Ngiyacela. Mayizibambe ngiyacela. Awusungizothanda lo ungijwayela kabi. Ngiyacela. Ngiyacela ndoda. Hello babe. Ha? Hawu baby indawo manje ngikwenzeni mina? Hawu ngenzeni baby? Siyahlukana. Ngaliphi njalo? Hawu baby, indaba ngikwenzeni baby? Noma mhlawumbe ungaleli mhlawumbe uthola indoda entsha kanjani? Hawu baby ngiyacela ungayenzi into leyo ngiyacela. Hawu baby. Hawu imbali mfethu, mana mfethu mana. Indaba kanti mfethu ngikwenzeni ngempela noma ngixoliseke. Hawu mbali mfethu, ma ungavali mbali. Mbali. Hey, Tona. Hayi ngisayiphosi. Hey, hamba Hey kanjani? sho mfethu hey. Yazi na mfethu nje mfethu wafika mfethu unyanye kanjani ndoda Hey, mfethu. ngabuka ngathi awukho right. Mfethu yazi mfethu yabo le ngane besithi umbali engibamba mfethu. Mana-ke yipho. Umbali mfethu. Oh, le. Eh mfethu, Oh, eh le, mfethu oh, mfethu. lokhu. Ya mfethu wafika futhi itori enjani Wenze mfethu. njani? Mfethu, basavula bhampa ngicabanga mfethu. Hawu. Wathi sahlukane nje mfethu indaba yami ayikho mfethu yabo nje mfethu. Isitori sakhe sikanjani? Ye mfethu angimazi mina umuntu ufunani mfethu. Noma mhlawumbe uthola indoda entsha. Hawu kungenzeka. Mfethu Kodwa yazi hayi, angibasa into mfethu yezu. engiyazini mfethu, hayi. Kumele ubuyele wena kule ngane nilungise izinto yabo. Shawa nje intwana. Ya, ayikho enye futhi into. Ilaphi isho ngapha esalikhuluma ngawo ubusisengavuma kodwa manje. Hayi izovuma. Khuleka wena uma uzongincenga nje yabo umkhande. Yonke into izoba grand yabo. Hayi ntwana ngoba ngitshela uwe ntwana hayi ngizozama ntwana boss ngenza njani ntwana. Ya, awuzama. Ngizozama ntwana. Eh manje uthi usayithole nemali vele. Eh mfethu ndoda cha ngigcwalisela usuthole nemali mfethu yazi wangibasela mfethu mntwana. No. Mfethu uyahleka ndoda mfethu. Yazi Hayi, kumele mfethu. ubuyele mfethu yabo. Ngijula kabi. Nilungise izinto. Jula kabi. Ngikhafu Uyawenza i-orange la mntwana. Sayiphosi nani niyahaha madoda Madoda, hayi. nifuna into madoda anizazi nifunani. Sayiphosi. Mshana. Okay mshana, okay mshana. Hey. Mshana wafona seseduze kanje madoda. Uzovezani ngoba phela lo muntu kade wagcina ukuza la ekhaya usajwayele. Hawu, mshana, Yebo malume. Kunjani? Ngiyaphila njani? Angisakwazi mshana. Ayi ngithe ngizokubona nje malume namhlanje. Uright kodwa? Yebo malume. Hawu bakithi angisakwazi mshana bakithi, hawu angisakwazi mshana. Baphila kodwa mshana. Ayi bayaphila baba. Wena kulizwa yini ngoba phela kade ngagcina ukukubona bungasazivakasheli phela. Ayi malume. Ngambuza lo mbuzo kanjani? Phela Mshana manje ngiyayibuzela nje nami phela umuntu uyangikhumbula bakithi. Lutho nje umbona umalume ngoba uyazi nawe ukuthi umalume uhlezi ematasa. Cabanga ukuthi uyakwazi-ke ngikuzeda. Hu hu hu. Hawu mbali mfethu. Hu ngikuthembile mfethu. Wena umuntu ongalelayo wena lo. Uthini manje mfethu? Wena umuntu ongalela. Umuntu wami nje lo, uthini manje? Ungakhulumi kanje. Sipho! Awukahle. Oh, khuluma yena. Khuluma yena mfethu Cha, hayi ayikho ngikhona. nje Khuluma yena. into Okay, sala nale ndoda yakhe. Vuka Sibongo. Yini vele nibangayo? Kanti le ndoda yakho mfethu. Nilwelani? Ngakutshela nje ukuthi angisakuthandi. Wangalela ndoda leya mfethu leya. Hayi cha Sibongo awukahle. Suka. Hawu mbali mfethu manje mfethu ngisakuthanda nje mbali mfethu. Sipho! Uyazi ngicabanga ukuthi kusasa ungibali nje ngizobe ngiyedwa kusasa kakhulu ekhaya kuzobe nginamuntu ungishayele into encane ungiphekele nje ushayele izinto ey'nice yabo. Of course ngizokwenza njalo na baby. Ngiyazi bengakujabula kanjani ngicabanga-ke angideli nje ukuba na I'm not sure mina. Okay. Khumbula every second mahluke ngicabanga. No, hawu bakithi. Uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani. Nothing. Ayikho ngithanda njengoba uyazi kodwa. Okay. Ngikhumbula. Awusekhumbule. Manje baby, awusho. Izinhle usenokwanda kakhulu la ekhaya. Umshana wami nje uyazi nje nawe. No. Ngiyakwazi lokho but senokuza kakhulu nje more than she must come. Umshana wami ngiyacabanga ukuthi ngoba vele inkonzo kakhulu kodwa nje uze umshana wami. Awubuka kuleli bhentshini. Se. Vuka ndoda vuka. Oh. Ngikuphi la? Ukuphi? Bukule kanjani ebhentshini? Ish. Ngidonsa ndoda. Oh. Yazi angazi ngathi nginqanyulwa yini. Ish ikhanda ndoda, ish ingibambe. Ah. Ish. La. Sifike kanjani? Ndoda. Ukuze lo muntu abuze. Unawo amanzi abandayo. Hayi, ngizothola amanzi. Kusukumeza kusukumeza. Sewushesha. Eish. Iyawekho amanzi lapho nje. Eish. Oh. Hayi. Kubuhlungu. Umzimba. Hayi. Angibulala-ke nangu mntwana so. Hey. Akabe usudansa kakhulu usubona amantombazane. Eyi wena ndoda, eyi ungathini ukuthi ubone umama. Hayi. Buka manje ngabe sishatha ukhothi. Wena unika amantombazane imali. Amantombazane abhoboza, hey my. Ha. Wena Azokuqothula. wayesho. Mfethu yabona mfethu ngibonile kodwa la ngane yesidudla mfethu lapha. Iyona phela edala ukuthi ngivele ngikhiphe wonke ukhesha khona. Hey mama hey mama. Hey. Ish. Hawu madoda. Hey. Usugoloza nami 200. Ah ndoda. Hayi. Ubheda ngalokho. Hawu bese ngibona. Bese ngibona ngoba phela lapha Awubheke phela yazi mfethu yazi ish ngomile ngempela ke ibhabhalaza awuzami ndoda. Wena kunemali eningi kabi zo. Eh nami ngiyabizwa. Ingathi ukhona u50 okhona lapho. Mhlawumbe singawunqebeza lo kuthiwa. Ish. Oh, Awuthi ngizama ukubheka la. Usuyodizana ke ngoba u50. Asendala kamu. Ish, mntaka. Uyawuthola. Ya sifake. Ibuka nalapha sibona ize konakele ngempela. Hey umuntu benqamile. Hey, angibona ngathi ngilalele. Hayi. Naphandle ilanga lishisa kanje. Yabona umdonselayo nasi isicabha ukuthi usheshe uhamba. Abasho. Banisa. Banisa. Ngikhulelwe. Awuthi uyadlala sisi. Ingane yabani? Ngisamba ukutshela. Hayibo ngobani? Ingane yakabani? Khuluma. Ingane yakamalume. Ihlanze elingaka. Jehova, msindisi. Uzothini ke kundoda? Ngisamba ukumtshela. Manje kuzokwenziwa kanjani? Uzongibulala mina indoda. Uzothi ingane yabani ke pho? Ngeke ngimtshele qiniso. Ngoba undoda nje undoda esangana kanje uzommela ubani? Kodwa umalume wakho kanjani umalume wakho? Ya khuleka ulungise indaba yalo hambo. Hayi khuleka. Hey baba, nanithina leli langa phezana. Ukhuluma ngani? Hey baba, ungangithi isilima. Akakhumbula ngihlangana nana phezana emdakeni. Hayi kaba ngisho wena khuleka. Kunomjitha la. Konke savuna isotha awubambe Uyangizwa umzimba. Ya mfowethu. Ngithi nanithina leli langa ngihlangana nana phezana. Uma nje unenkinga wena. Hawu. Hey baba. Siyabona nenkinga. Sekapheli mfana. Bulala, yezwa. Bulala. Hawu mngani noma wededala wenze njani? Kanti please ngiyacabanga. Ucabangani kangaka? Angazi ngisenkingeni kakhulu. Angazi ngenze njani mngani. Yini mngani khuluma nami. Angithi uyazi ukuthi ngiyamthanda uSizwe. Ngiyazi ukuthi ngiyamthanda uSizwe. Pho wenze njani? Ukuthi manje yena akafuni ukwamukela ukuthi mina nginesiphiwo sami sabadala. Khuluma naye uSizwe. Mngani sengizame kaningi mina ukukhuluma naye. Angiboni ukuthi uzongilalela. Oh, kwaze kwanzima-ke mngani. Kodwa zama umhlalise phansi umbonise ukuthi isiphiwo akusiyinto oyikhethela yona, into ozalwa nayo uphiwe. Manje ish ngingathini? Uyamthanda ngithi naye nesiphiwo sakho naso sibalulekile kuwena. Manje Nosipho sengikhulume kaningi ngimzama ukumtshengisa ngesiphiwo sami kodwa manje akafuni futhi ukungilalela. Akafuni ukungilalela uSizwe mngani. Manje angazi ngenze njani mina. Ngosiphiwo ish. Kunzima mngani, angazi ukuthi ngingathini. Mina angazi kuba njani kuba nesiphiwo kodwa-ke ngicabanga ukuthi nje ish. And manje ngeke ngikhona ukuthi ngivele ngisilahle kanjalo nje naso. Sibalulekile kimi, siphethe impilo yami yonke. Yena uSizwe vele uthini indaba engafuni ukwamukela ukuthi wena unesiphiwo? Angazi, yazi njalo uma isuke ngivuka lento yami lena ngisuke ngihayiza uvela athi nje angihambe ngiyobona udokotela. Udokotela ngeke angisize mina ngalento lena. Into engophila ngayo impilo yami yonke. Mngani impela musukukhathazeka kakhulu nawe. Angiboni ukuthi uzoyi-understanda lento uSizwe. Yazini? Ngicabanga ukuthi ngivele ngimale nje. Qhubeke nesiphiwo sami sabadala. Phephisa mnganami. Kodwa-ke kuzomele ukhethe ukuthi uhamba nesiphiwo sakho noma ukhethe usizo mngani. Ubuhlungu obuzwayo angeke ngisho ukuthi ngiyabuzwa kodwa ngiyazwelana nawe. Kodwa-ke ekugcineni kuzomele ukhethe okukodwa. Ngizovele ngimale nje straight. Qhubeke nesiphiwo sami phela impilo yami ibalulekile kimi. Ngakuzwa mngani. Asambeni. Ngalokhu uhleli la edolo nawe uzocabanga kakhulu. Yeah. Ho ho ho, Sipho ke lwana. Ungeke ngimlanda bese ngeke. Uthula kabi kanje lo mfana lo. Oh nawu lobhele base ngifice yena, oh ngeke. Hey bhele bani? Yo Ntusa, wenze njani? Hamba kanjani ndoda? Sure. Hey mana kanti yazi kodwa ufuna ukusizeka kanjani? Yabona mfana lo uthi Usipho. Usipho nami nje sikhuluma nami ngiyabona funa bona sikhuluma ngani. Yabona mfana lo. Lapho songijule kabi kanjani mfethu? Abantu bangishaya mfethu ngale mfethu sicabange welani ndoda. Yana mlombolo ngiyayifuna. Uyayifuna? Awu mfethu asini mfethu asivele mfethu simlande manje Yes, mfethu. lokho Asimlande ngiyajwayela. sithola kahle mfana. Ngene ehlahleni. Ngene kunameva ndoda. Into ngijabule ngibona injena intwana. Siyojwayela. Intwana ihluphile mfethu mfethu yazi. Yazi nje sambile. Yazi. Uhlala phi nomshidelo mfethu? Hayi. Hayi bajikile. Sis. Yangasuwara nzokuphathela ulwazi akho nini idothumela uvelaphi phakume khatsha lunintsi ulwazi kutheni ulivele bamnandi velaphi. Umbuke lo mntu la. Kunini ngimile la ngimlindile. Ngoba sezoqhamuka lesikhathi. Njani? Siphesidle kunini ngikulindile la. Angazi noma uyabona ukuthi isikhathi esingakanani ngikufonele. Angithi sengifikile. And then kwenzakalani ngakho? Yazi insizwa. Yazi angikuboni uthando lwethu luya phambili mina. Hawu. Khuluma ngani Siphesidle? Khuluma ngakho lokho. Angiluboni uthando lwethu luya phambili. Uyazi uma nginawe ngivele ngihaze and now understand. Okay. Ngiya-understand ukuthi awukho right njengamanje kodwa ngiyacabanga ukuthi udinga udokotela. Uyayibona ukuthi unjani? Uyayibona ukuthi unjani? Njengamanje uthi angiye kudokotela, ngiyakutshela ukuthi mina ngiyaheyiza, lokhu kuchaza ukuthi nginabantu abadala sizwe. Vele wena awungithandi. Eh? Awungi-understand ukuthi njani nginabantu abadala sizwe wena awungi-understand. No, hayi ukuthi ngiyaka hayi ukuthi angikuthandi. Mana, mana. Chazani ngalokho? Mana baby, mana baby, mana baby. Hayi ukuthi angikuthandi. Ngiyakuthanda futhi ngiyaxolisa uma ukuthi No, uyazi insizwa, uyazi. Okay, ngiyaxolisa. Ngcono sihlukane sizwe. No, Sipesihle awukwazi ukwenza le nto leyo. Sizwe, ngcono uhlukane. Uthole intombazane engcono for wena. Mina ngudizeni. Angithi wabona ukuthi ucabangela wena. Uyabona ukuthi ucabangela wena. Oh, mina sengi-selfish futhi. Ya, wena ucabangela wena lana. Shuthi mina ngiqonda ukuthi mina anginandaba nawe. Sizwe, yazini, ahlukane. Yona yizwa lokho, okay? Okay, Sipesihle. Ngiya-understand ukuthi awukho right njengamanje baby. Kodwa Sizwe. Okay, ngiyaxolisa ke. No, sizwe. Hlukane uthole intombazane engcono. Bye bye, sizwe. Sipesihle. Bye bye. Sipesihle. No. Sipesihle. Sibonge. Yenzeni loo nto leyo? Ena. Ududule bani? Ukuphi? Ukuphi Sibonge njengamanje? Yazi ngikade ngakugcina. Kumele ngibe nesikhathi ngenawo. Into ebengicabanga ukuthi ngisidingo sekamero leli nali yami. Asho kanje. Yebo sisi. Hayi bo, manake. Nini futhi? Okay. Yes. All right. Ah, sithanda sami siwenze njani? Uzinhle. Usibonga bamdubulile, udutshulwe indoda. Hawu, into eyenzeke nini leyo? Shuthi into eyenzeka njengamanje. Uthuma sithanda sami. Simele soxhumana. Okay, hayi ngikulandele. Ngithe sengishayekile, sengilimele, abalekele endlini yomuntu, avuselele. Ngithe sengishayekile, sengilimele, balekele endlini yomuntu. Ngithe sengishayekile. Baba Nkulunkulu simaphakathi wawukhona namanje usaphila baba. Baba Nkulunkulu onamandla ngizakwazi. Baba Nkulunkulu onamandla njengoba sengithatha le ndlela yami yokuba umthandazi baba ngicela uzibonakalisele emehlweni. Ngicela uzibonakalisele mdala wethu. Sengishayekile, Baba ngiyakhuleka. balekela. Ngicela ungihawukele baba Nkulunkulu namandla mawusibonile. Hey, hey, hey. Ay. Yay. Yay. Ay, ay, ay. Ay, baba ngiyakhuleka. Ngiyakhuleka kuwe. Ngiyakhuleka kuwe Simakade. Ngiyakhuleka kuwe Simakade. Ngicela ungikhanyisele. Ngicela ungikhanyisele. Konke ngicela. Ngicela emagameni amathathu. Nezentotane zamoyeni. Kuziwe phakathi. Bebe njani? Ngaphe kunjani ngiyaphila wena? Ya, ngiyaphila nami. Kunento engifuna ukutshela yona. Musikwazi ukubonana? Cha, ngeke kwazi ukuthi sibonane. Hawu. Cha ndoda, bengifuna ukutshela ukuthi ngikhulelwe. Ungitshela ukuthi ukhulelwe uthi ungivala ifoni. Hawu bebani? Ndoda ngeke waqhamuza ngifisa ukungena necapha kwenze njani? Dlala lapho. Hawu ndoda. Lapho manje. Uzongithola bayamsika. No ndoda ungayenzi ndoda ngiyacela. Uma Ngiyacela. Noma- Sina sami ngiyacela. Dlala izinto. Zinhle. Oh kodwa Sifiso. Sifiso. Sifiso ufunani la usufele endaweni zabantu. Sifiso. Sawubona. Njani? Bengifuna ukwazi isiqiniso. Lokuthi ingane bengeyami yesifisi. Bengeyamalume. Izinhle qamba amanga kuwena wathi ingane eyasifisi. Ngoba ivikela umalume. Uphi yena? Sekhaya. Hey olulele la wena. Ubuzinhle. Ah, uzinhle ngaso sekhaya kuphi? Wewe ukala uthi wenze lento le. Ngenzeni mina? Yazi wena izona ngijwayela wena. Ngijwayela. Hawu. Kwenzakalani vele? Ngithi kuwe wangilalelani? Wangibulalelani? Thokoza thokoza thongolani thokoza thokoza thongolani ikusasa lifiphele ngempela awunako ngibona ubumnyama ngqongqoza ngqongqoza kusasa lami ngqongqoza ngqongqoza kusasa lami bona isizukulwane esidukileyo bona isizukulwane esidukileyo. Thokoza. Sanibona makhosi. Yebo. Ungangiboleka mina. Mkhulu, awukungihensele naso isibalo sakho. Cha wemkhulu ngiyakubona ufike lapha ngey'nkinga. Ya mkhulu umuntu wamabhadi umuntu wamashwa ngikubona unethunzi elimnyama kuhle kumuntu engathi mina izinto zakho ihamba hambe maqedane bese kuvela igazi phezu kwempilo yakho mkhulu. Manje kunalabantu laba lemphefumulo enganemenezi ehamba hamba ilokhu ivela phezu kwempilo yakho kuhle kumuntu engaze ngithi mina cha siyakuhlambulula noma siyakugeza ukuze kusuke lento eyisinyama phezu kwakho noma eyife elimnyama noma ithunzi labantu abangasekhoyo uyangizwa. Manje mkhulu lento lena izohamba hambe njalo ilokhu ngingakuniki ukuphumula ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ulala ebusuku ulale kube songazi ukuthi uba umuntu ongakutholi ukulala kahle njalo wena uma uthi uyalala befelela abantu bekukhinya befelela abantu bekubalalisa kabi. Manje mkhulu kunalo muntu lona olokhu ekuhluphe kakhulu olokhu ekuhluphe kakhulu elokhu evela elokhu evela ngaso sonke isikhathi uma uthi uvala amehlo uthi uyalala elokhu evelile lo muntu lona olokhu ekuhlupha ukuhlupha nje ngoba nakho kungumfowenu wazala ubaba wakho kwenye intombi lo muntu lona lo muntu owambulalela uthando. Uthini manje makhosi? Yingoba ukuvimbela ukuthi ungumfowenu wegazi uzala ubaba wakho ngqo. Yo. Cha mkhulu kuyomela ukuthi ngikusize khona uzosizakala khehla. Kuyomela ukuthi sihlanganise amakhambi lapha nananti ethwasa sibone ukuthi singakusiza kanjani. Kumele ukuthi uthole isimo sento eziwasho sikuhlambulule. Hayi siza makhosi siza impela phuthume ngeke hey. Kuyophuthuma impela mkhulu sisazoyihlanganisa iwasho sikwenzele ngoba besingakayihlanganisi okwamanje. Sikugeze mkhulu ukuze kwazi ukuthi izinto zakho ziqale phansi kabusha ube umuntu osongazi ukuthi mhlambe simqalisela phansi uzalwa kabusha ngoba ngayo konke nje lento lena selokhu wawuzelwe nje wena umuntu wamabhadi nje umuntu wenyama nanokuhamba hamba kube songazi ukuthi uhluthukelwa inhliziyo kuhle komuntu engaze ngithi mina akanayo into eyinhlanhla othandweni akakulo mkhulu uyangizwa. Ngiyakuzwa ngoba. Manje-ke njengoba bese ngisho ukuthi uyobuya lapha-ke ngesonto mkhulu, ungathatha nasi isiwasho njengoba sisalindile leli sonto leli ubugeza. Ugeze ngaso lesi siwasho uphuze, uma uphuza usibilise mkhulu uyangezwa ungasiphuzi isibani. Usiphuze kube songazuthi uyasibilisa usiphuzise kwetiye uyangezwa. Ngiyakuzwa. Wehena mkhulu. Gogo. Okay. Thokoza thokoza thongo lami thokoza thokoza thongo lami ikusasa lifiphele ngempela awunako ngibona ubumnyama. Yazi umthandazo ngitshela inkinga manje. Siphakulela umfethu. Umfethu kanti ubaba baba ngitshela ngana phela ukuthi nomfethu ukuthi okhona ungahlali lapho ukuthi ngize ngibuyele igazi lami futhi ngilizale. Ngabulala noSifiso, ngabulala nomalume. Yonke lento le. Yabona ixovekile ke manje yabona impilo yami mfethu ish. Ingxova ngxova. Kodwa kusenani ke manje. Iyodwa kodwa izinto esele manje. Ngikhuluma nawe baba umhlaba ungijikele sibhama amafolofolo abheke ngakimi nje ngikhuluma nawe manje ngilele egangeni ney'ngane sami naso siyabheke ngakithi nje angeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi kwabula ubaba yizo lezinto semithi nje angeke ngiye ngakithi nje ngeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi kwabula ubaba yizo lezinto semithi.